Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with uBhuti kaNomfundo. His name is uBheki. He is coming out of the bedroom and he sees uNomfundo use-lounge, and obviously he is surprised because remember, uNomfundo moved into the Dlamini mansion, and now that she moved in there, her brother uqinise indlu, you guys. So he sees uNomfundo, he's like, how Nomfundo? Nomfundo is like, Bhuti sawubona. uBheki then says, hawu ngisaphuma, ubekwa yini la ekuseni kangaka? uNomfundo then says, ay, bengithi ukuthi angize lana ngizocleana la endlini. uBheki then says, hayi bo Nomfundo, angithi yabona ukuthi ukuclean la endlini usindwe yinyawo dadewethu, umgomo usukhishiwe, everything nje ku-right. uNomfundo then says, yangazi ke mina ngiyathanda uzenzela, ngiyathanda uzibambela Bhuti. uBheki then says, yazi Nomfundo, ngididekile la. Umuntu osezingeni lakho should be sending la mantombazana awanjengayo azokwenza yonke lento lana. uNomfundo then says, ungazi kahle ukuthi ngiyazenzela mina. She takes the broom, guys, she starts sweeping. uBheki then says, kodwa wena Nomfundo, uyabona unjengaye, unenhlanhla phela enkulu futhi ukuthola unkosikazi onjengawe dadewethu. Phela wena uqotho, uyahlonipha, uyanakekela, uyabona nje ikhaya maliba nje uwe liyavuka nje. I'm sure amantombazana asemakhaya zihlephuka inhliziyo ngoba zinejealousy. Okunye ke kuhleke ukuthi uzile. We left the taxi behind, sithi siya eMnambithi. Everyone wanted to go. Nami ngiyahamba. You should have seen how excited they are at home. uNomfundo then says, ngiyazi ukuthi abanye bafuna uzibonela nje ngamehlo wabo. Then uBheki then says, ngiyakutshela, they are envious of you. Angithi wena dadewethu ushada nendoda eyisigwili. Waphakama nje, wasiphakamisa nathi. La ngihamba khona nje kuthiwa Bheki, abantu bayancoma kanjalo nje. uNomfundo then says, yazi ukuthi Bhuti, if they only knew it wasn't that easy. uBheki then says, khuluma nami. uNomfundo then says, ngaba basho ukuthi nginenhlanhla. uBheki then says, hayi bo Nomfundo, ungayisho leyo nto. Uyakushaya yini unjengayo? uNomfundo then says, cha Bhuti, akangishayi. Yikuthi nje, there's another reason for me being here. It's because ngicabanga ukuthi ngibuyele la endlini. Angiboni ukuthi ngizokwazi ukuqhubeka ngalo mshado. uBheki then says, uyabona dadewethu ngikutshele, abo Dlamini bakhethe wena dadewethu. Bakhethe wena babuletha emndenini wabo ngoba bathanda lento ela kuwena, inhliziyo yakho. Bayakubona ukuthi awuzile ukuzobhidliza, kepha uzokwakha. Kukuwena ke Nomfundo, ufuna ukuhlala ube ngumakhwapheni or ube yintombi, angisazi ke mina. uNomfundo then says, ukuthi izinto azikho kalula kanjalo Bhuti. Isithembu is not for everyone. uBheki then says, dadewethu, hey, noma yini oyicabangayo uzolunga dadewethu, and the scene just ends like that. Next scene ke we see uPhetheni uhleli e-lounge, you guys. She is holding out iglass yakhe. uMam V is pouring wine for uPhetheni. So when she's done pouring the wine, uPhetheni then says, ngiyabonga. uMam V then says, yazi madam, noma uJesu wanikeza abafundi wakhe iwine, kodwa futhi wabatshela ukuthi bangadakwa ngoba they tend to get tempted. uPhetheni then says, hayi Mavis, nami angiyideserve yonke lento eyenzakalayo la endlini. Kuyacaca ukuthi uNomfundo akayindawo. uMam V then says, yazi ma'am, ungumuntu wesifazane ostrongo. uPhetheni then says, angifuni uba strongo Mavis, ngifuna ukuthandwa. Yazi njalo, yonke lento elana, yonke yimina. Manje sekufanele ukuthi ngenze njani? Nginikeze omunye umuntu wesifazane. And then uMavis just keeps quiet. uPhetheni goes on to say, mocabanga, ngigqokeni emshadweni wabo, mhlambe ingubo ezimnyama? Yeah, black will do. Ukhombisa ukuthi yeah, nami ngizilele wami umshado. uMavis then says, yazini, ma'am, angiyena umuntu othanda ukukhuluma indaba zabantu nokuhleba, kodwa yazi uNomfundo akekho right. uPhetheni zathi ngoba uMam V then says, uyatatazela, akasenaso isiqiniseko sayo yonke lento, including uthando lukaSibalukhulu. Uningi nje. uPhetheni is so interested in what uMam V is saying, and then she says, useyabona ukuthi lishisa kangakanani leli bhodo engilona.
And then uMamvi then says, Ashley, yeah. Ebayasho nje ukuthi it was better ngale nkathi when she was uMakhwapheni because yonke lento eyenzeka manje akasenayo ishow yayo. uPhetheni then says, okay, but you can see ukuthi uPhetheni, she is a bit excited of the fact that uNomfundo seems like ufuna ukulahlela itawela, you guys. Anyway, a few moments later, we see the same Phetheni, guys. She comes downstairs and she finds uNomfundo ehleli at lounge. That time, uPhetheni is carrying that hetty yesiZulu yomshado for the wives. So uPhetheni then says, I'll bear ukuthi ngitholeni kwi-closet yami. uNomfundo then says, oh yes, ngisakhumbula, have a sisihle. Shuti-ke, when uPhetheni was having her traditional wedding, uNomfundo was there and she remembers that uPhetheni was wearing lesisigqoko. So uPhetheni then says, it's now yours. It's just that izokuphoqa-ke ukuthi ugqoke ublue. uNomfundo then says, ngeke ngikwazi usithatha. uPhetheni then says, oh come on, uzoba umakoti omuhle. uNomfundo then says, yazi ngifisa ngabe kuthiwa uma ebekhona lana, she'd be the one ongisizayo ngayo yonke lento. Then uPhetheni then says, ngikhona nje Nomfundo, futhi ngizokusiza-ke. Into yokuqala engizokusiza ngayo is to understand the man you are marrying. Abaningi-ke bamazi njengosomabhizinisi ononya, othola yonke into ayifunayo. Ayikho into ayifunayo unjengayo angayitholi. Futhi-ke angenza noma yini ukuthi ayithole. uPhetheni goes on to say, ayike angikhulumi-ke ngabantu besifazane, bayazifela ngaye. And well, our man also loves them. You can see ukuthi uNomfundo starting to seem uncomfortable. Then uPhetheni wenza ngamasbomu because she knows ukuthi uNomfundo is doubting. So she wants to make sure ukuthi she pushes uNomfundo to just leave yonke lento ayishiye phansi. uPhetheni goes on to say when she notices ukuthi uNomfundo is looking a bit uncomfortable, she's like, hawu Nomfundo, ucabanga ukuthi wena wedwa unjengaye akakwazi ukuba nomuntu wesifazane oyedwa noma ababili. Udinda ibuffet. All I can advise you to do ukuthi ungamlwisi, uzokuhlanyisa ngoba yena uyabashintsha shame. uNomfundo then says, yazini, she's about to get up. Kusho ukuthi le nkulumo is too heated for her. uPhetheni then says, okunye Nomfundo, I need you to know, ngisebenze kanzima ukumenza lento ayiyona namhlanje and for him to look respectable. Uyabona indlela unjengaye akhuluma ngayo eboardroom, indlela engage ngayo nabantu, the way he smells, indlela agqoka ngayo, yonke into ayiyona yimina omkhandileyo. If uyamyeka azenzela umathanda, shame, angagqoka nezicathulo ezibhobokile. Kodwa-ke uyangijabulisa ukuthi ukhona omunye umuntu wesifazane ozongisiza ngalo mthwalo wami. I hope you are ready. And the scene ends like that. Guys, uPhetheni kodwa, you know what? She is a smart woman because the thing is, if uNomfundo ever leaves, unjengaye will never even suspect ukuthi uPhetheni because she's been acting as if she's accepting of this whole thing this whole time. Again, next scene we see uSibongile. She is walking a campus. No kwenzo. Phela uSibongile uqoshiwe, you guys, but she is forcing ukuthi abuyele ecampus. Angazi ukuthi yena benozama baplaneni, but anyway, she's on campus. So uSibongile then says to Kwenzo, as I said, Kwenzo, sinozama siyaqhubeka ngalo hlelo lwethu of taking uBusi down. uKwenzo then says, yeah, kodwa awucabanga ukuthi ungabuhle ukulinda i-academic board kuqala. uSibongile then says, ayingeke Kwenzo, if ngingabalinda ungaphela ngisho nje inyanga bengafiki la mina, ngeke ngikwazi. uKwenzo then says, yeah, kodwa phela Sibongile, lokho akusho ukuthi yenza into ephambene nomthetho. uSibongile then says, asenzi into ephambene nomthetho Kwenzo, into siyenzayo siyayigobisa kancane. uKwenzo then says, niyayigobisa? uSibongile then says, kancane, lento siyenzayo sinozama, it's smart. uKwenzo then says, kodwa-ke, you at campus Sibongile. uSibongile then says, ay Kwenzo, how? uKwenzo then says, musu ukuthi how Kwenzo? Whatever you do Sibongile, please just play it safe. uSibongile then says, nithembe Kwenzo, sinozama siyayazi lento siyenzayo thina. uKwenzo then says, Sibongile, ngiyafuna ukweseka ngempela.
Kodwa mina nje impilo ingifundise ukuthi ezinye izinto don't always go the way you plan them. Plus-ke nalento yakho nalolu hlanyo ubusi uSibongile then says ayikwenza nawe. Musu ukumenza ngathi this girl is so powerful. Wena nje themba mina. Uwenza like ngeke. uSibongile zakhe ngithemba angithi khuleka yonke into izohamba kahle sinozama sihlele kahle everything will go accordingly. So they at campus guys they pass a blue car kanti that blue car is uNomalanga. Kusho ukuthi uNomalanga is either stalking the both of them or stalking uSibongile, you guys. Okay, next scene ngempela this Nomalanga she is in a session kusho ukuthi you know those AA sessions where abantu where drunkards go to where they sit in a round circle then everyone talks ngestory sabo something like that. So uNomalanga is at some session like that and she's talking to the rest of the group. She then says, but your first heartbreak is the worst one. There's only one boy I've ever loved. Ngamthanda umfana wabantu since we were teenagers. He broke my heart over and over again. Naphezu kwalokho saphinda salahlekelwa ingane yethu, our first and only son. Ngangizitshela ukuthi sizozilala ndawonye for ingane yethu, but ke angazi ngizothini. Shuthi inhlungu zokulahlekelwa ingane was too much for him to handle. She goes on to say, he found comfort in her. Maybe my lesson here is to not trust men. Umuntu wesilisa nje, ngoba nobaba nangu nje uboshiwe, wavela wangishiya, ungishiye ngedwa. Bese ngapha isithando sami sivele she just starts crying. Ngibheka nje, ungibuka ngathi ngiyisidwedwe, ngathi ngiyinto efanele ukulahlwa nje. Usekhohliwe that I was the love of his life. I was his everything. Iqanda lakhe. Ngiyanizwa nonke ningitshela indaba yokuthi mele ngenze ama self-introspection nama self-reflection. Ngiyanizwa. Kodwa ngitsheleni lokhu. How do I get my life back? She's busy crying. Guys, what life is she talking about? uNomalanga signed the divorce papers nicely. Manje ke hayi Nomalanga, kodwa what she's doing is unfair. Last scene ke we see uNokhuzana uNomfundo is in uNjengaya's office and then she's pouring him some brandy or some whiskey or something like that. uNjengaya then asks uNomfundo ukuthi how is she doing ngamalungiselelo the upcoming wedding, how is she taking everything? uNomfundo then says yazi angikho sure. uNjengaya then says kanjani manje, like maybe unama nerves or something like that awenza ukuthi ungabi sure. uNomfundo then says hayi sibalukhulu emaqinisweni angikwazi wena. I realized that I love the person I wish you were. Kodwa wena kahle kahle angikwazi. uNjengaya then says uthini kahle kahle Nomfundo? uNomfundo then says abantu abangazani bayashada yini? uNjengaya then says abantu abangazani hayi Nomfundo kukhuluma ama nerves lana. Usho ukuthini wena? uNomfundo then says angeke ngikwazi ukuqhubeka nalento and the scene just ends like that. Guys, is it possible or can uNjengaya convince uNomfundo to marry him? Because at this point, it's a matter of pride. He's never gonna want uPhetheni to see him fail like that because he's doing this whole thing to get back at uPhetheni. When uNomfundo fold, you guys, will she eventually marry uNjengaya or will she turn the whole thing down? Anyway, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge and I'll see you guys in the next one.